Ma-South African amahle, sacela ukuthi nilekelele nangogogo nimbona esithombeni. Logogo wakwaKhumalo endaweni yaseNandi eDube Village, endaweni yasoHlange, lapha kweSomafukuzela onjengezulu. Sacela amasipala weTheku, sacela ama-NPOs, sacela ama-NGOs ukuthi nilule isandla. Abafisa ukuthi balule isandla, sacela ukuthi bafonele le namba noma by-WhatsApp ukuthi 071 75 68 692. Inamba abangaxhumana nayo noma bafisa ukuthi baxhumane nomndeni noma balule isandla ithi 071 75 68 692. Kuthiwa sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. Kulala bani? Incwadi yomvangeli uYohana sifumane Ugeza lapho. Yasebenza. Zani nonke nina nisindwa imithwalo yolinika ukuphumula. Emnqamlezweni ayifumana indawo yokuthembela bonke abantu. Azaliseke amazwi athethwa nguYesu. Yiva uthi kwibhada kwanamhlanje akuba nawe eparadesi kababa. Naku Yesu emnqamlezweni ulinde wena namidwalo yakho. Yiza Yesu nezifo zakho nobulwalo bakho basenyameni noma semphefumulweni uza kuphilisa ngaphandle kwemali, lithi ngaphandle kwenhlawulo. Amen. Simon.